Sanibonani guys, ninjani? Unansekelela umthetho lona. Khona bacelile ukuthi ngibasharele ukuthi kule ndaba yami le rape kwenzeka kanjani. Kade ngizama ukutype but ngiyabona ukuthi ukutype ngagcina kuthatha usuku lonke. Kanti ngcono uma ngizoshare nani la kule video lena ukuthi kwenzakalani. Okay guys, bengikade ngenze computer e-Avusheni. Bengingena iclass la 1 emini. Ngangiqala ngoFebruary. Ngihlala endaweni yasemakhaya. Imoto mayihambile ekuseni ize buye ntambama ku depend ibhizi ukuthi ngakanani. Athi ngelinye ilanga kwakuzi 1 September 2021 ngihamba ngesikole njengenjwayelo. Kwakuyilanga laliguqubele, kwakunenkongo futhi. Ngaphuma ekhaya ngethe mase ngihambile nje ngibona ukuthi kunomuntu ongilandelayo kodwa nginganaki ukuthi indawo engihlala kuyona indawo yasemakhaya. Ngithe mangiqhubeka nohambo lami ngibona ukuthi lo muntu lo uthathe direction yala ngiya ngakhona. Okay, ingabe nankinga indawo yasemakhaya. Ngiqhubeke ngihambe, mangiqhubeka ngihamba kuney'ntabake endaweni bengihlala kuyona. Mangiqhubeka ngihamba ngibona ukuthi lo muntu lo uyazama ukuphakamisa iy'nyawo, shuthi okay kuze ngifice ufuna ukungifica sihambisane, kodwa ngizame nami ukuthi ngisheshe ngenxa y'ntaba ngigcine ngihluleke. Ngayinyuka yokuqala kodwa yesibili yangihlula cause yinde. Ila angifica ngakhona ngathi nje ngiqeda le yesibili intaba wangifica ngakuleyo ndawo abasemgangatho bazokwazi lapha yamona emihosheni kaMagubane. Leya ndawo ino-Gumtrain ilijika sokusuzoqhamukela ey'koleni. Wangifica ngakuleyo ndawo angibingelele njani, ngiyaphila nami ngiyaphila. Awusabe nokuhamba wedwa la? Ngithi mina angisabe ngijwayele. Endaweni enjena wedwa intombazane, ngithi mina akunalutho lana, akunalutho. Yathi hawu uyaphi pho? Ngithi mina ngiyala ey'koleni. Bese ethi yazi nami ngifunda khona. Ngithi mina ngithi mina awu ukuthi vele ngeke ngizazi ingane ey'funda esikoleni ngoba senginesikhathi eside ngiphumile esikoleni, futhi-ke eBulawayo kunani iy'ngane zasekudeni uthola ukuthi iy'suka kuSikhaweni izofunda khona. Bese ethi hayi ngifunda khona. Bese ngithi mina okay, ubefakile isigqoko khona lezi igqoko lezi ey'ncane wayesefaka ese-jacket cause befakile. Wayefaka ibhulukwe eli-navy, wafaka i-grasshopper ey'nyaweni, wayesefaka i-jacket e-grey ngenhla, wasefaka isigqoko, wayefika wafaka lezi ey'ncane ey'gqokwa yilaba bafana laba angazi ukuthi ngathi abafana banjani, kodwa lezi igqoko ey'nelokhuzana encane la. Wayesefaka isigqoko phezulu kwazo. Ngimcele ngithi awukhumbula isigqoko ngibo ngempela wayekhipha zombili igqoko zakhe. Ngambona ngokuthi sase size saba ne-eye contact mina nayo, ngayitshela ukuthi hhayi ngeke aze angenze lutho, ngeke aze akhumule isigqoko, kukhona into angicabangela yona. Aqhubeke nemibuzo yakhe ngilokho ngimphendula. Angibuze nokuthi uyaphi pho? Ngivele ngithi mina ngiyala esikoleni kunomhlangano wey'ngane ka-matric. Bese ethi ngesikhathi ngihamba esaqhubeka ukungibuza imibuzo kanti yena usebambe iy'nyawo. Okay, ngesikhathi ufike efake ijakhethi ubenze nje khona isandla bese ngaphakathi kuyijakhethi, kanti lesi sandla bese ngaphakathi shuthi isona ayiphethe ngaso unesi. Mayefaka isandla kanje ngaphakathi ebese mangihamba esalokhu engibuza kwamina sengikhululekile, ngikhululwa yini ukuthi lo muntu lweseze wakhumula isigqoko. Ngambona ubuso bakhe bonke saze saba ne-eye contact. Ngiyitshela ukuthi angeke aze angenze lutho vele. Ngiqhubeke nokuhamba. Bese ethi mangiqhubeka nokuhamba kanti usebambe iy'nyawo. Bese ethi hey, khipha ifoni wena Sfebe. I was like okay. Ngifake ijakhethi nami khona kwakubanda. Ifoni sejakethini ngikhiphe ngimnike.
mangimnika ebese ethi khipha imali. Luckily imali ngangayiphethe. Ngizohlangana nomama ebuye enkonzweni kaLesine anginikeze imali. Ngimtshela ukuthi angiyiphethe imali, azama ukungicinga ko-bra, acinge kwi-tight bafethu, acinge esikhwameni. Ngangiphethe isikhwama-ke sasinama-documents ami because ngangifunda. Awacakaza ama-documents, awacakaza agcwala umgwaqo, acinga le mali, imali ayikho. Thema iqeda ucinga imali, ifoni isengakuyena njalo, engayitholi imali. Mayiqeda bese ngicosha ama-documents ami ngibuyisela esikhwameni. Ngithe ngisabhizi nokwaqoqa, ngizwe ethi eyi, uyazi nawe uyahalisa. Okay, ngaleso sikhathi guys, I was 2 months pregnant. Umfana wami lo mncane. Ngabona ukuthi la ngishonela. Okay, umfana wami omncane ngangisheshile, wathi lo munye na 8 months, shoot ngaleso sikhathi ube na 10 months. Lo munye na 10 months osekhaya, khona na 2 months esiswini. Ngabona okay la ngishonela. Ingqondo yami ithi ushiye ingane ekhaya. Enye ithi khona ingane esiswini. Ngabona sila ngishonela. Athi asisukene emgwaqweni. Sasuka nakhona asisukanga ukuthi siyakude. Asisukanga endaweni. Kasuka nje sasithela ngesihlahla sika-gumtree because kuno-gumtree kuleya ndawo abakhulu sasithela ngawo. Wafika wathi angikhumule, ngakhumula. Yonke njalo lento leyo uyenza uphethe lo mese wakhe. Ngakhumula, ngangiphenikha kodwa ngangathanda ukumkhombisa ukuthi ngiyaphenikha because ngase ngicabangela iy'ngane zami. Ngakhumula, wathi angidonose. Okay, ngadonosa, wathi akangifili. Wathi angivuke, ngilale ngibheke phezulu. Wathi angiphenduke ngilale ngibheke phezulu because akangifili. Ngaphenduka, lala aze kuphele ngisho 2 minutes. Ngabe seqedile, wasukuma waqoka. Wathi angisukume ngiqoka, ngayithulela ngambuka. Wathi sukuma uqoka, ngayithulela ngambuka. Wagcina esedecide ukuthi alule isandla, ezama ukungisukumisa. Ngesikhathi elule isandla, vele ngase ngiyitshelile ukuthi ngisemseni wezandla zakhe. Thema elule isandla ngasukuma. Ngesikhathi ngisukuma, into yokuqala engayenza ukuyibuka esithweni sami. Ukuyibuka kwami, ngibona isidoda sakhe siphuma kumina. Iyona nto eyenza ukuthi ngizenyanye. Mina i-weight azangize ngiyiluzise ukuthi ingoba kwenzeke leya nto leyana, kodwa ngazenyanya nje. Ngazenyanya, ngalahlekelwa ukuzethemba. Okay, ngayibuka. Ngasukuma wanginika impahla wathi angigqoke, ngayithatha ngagqoka. Wase ngibuza ukuthi emva kwalapho uzokwenza njani. Ngathi mina angazi kuwena. Athi uzoqhubeka nesikoleni noma ubuyele ekhaya. Ngathi mina hayi, ngiyaqhubeka nesikoleni, leya mhlangano engiyakubona ubalulekile. Hayi sihambe sibuyele emgwaqeni. Uma singena emgwaqeni bese ethi manje awufuni ngisho iSIM card yakho. Angazi isibindi engasithola lapho ukuthi ngasithathaphi because ngathi mina ayi, ngamphendula lapho ngathi angazi ngoba phela njengamanje ngisemseni wezandla zakho. Wayikhipha iSIM card wanginika. Ngaqhubeka nohambo lwami. Kwayima kubuye ukwethuka, ngaqhaqhazela. Kwangathi khona into emile emadolweni. Ngithi ngiyazama ukushesha, akushesheki. Yena okay, uthatha i-direction ebuyele emuva lapho isikade siqhamuka ngakhona. Ngazama ukushesha, akwangashesheka.
Okay, ngithi uma ngiqhamukela ngasey'koleni abayazi indawo bazobona khona indawo laphaya la bekholelwa khona kunamaliba. Ngithi uma ngiqhamuka lapho nayo imoto kababa uMsimangu uSikari yaqhamuka ngizame because ngangenawo amandla, ngangakhona ukuhamba ngenxa yokwethuka, ngenxa yokukhala, ngangikhala kakhulu, ngazama ukuphakamisa izandla. Kwakukhona umama kuleyo moto leyo. Ushuthi ubaba uMsimangu ngabona ukuthi hayibo khona umuntu omise imoto futhi leya muntu leya unenkinga vele imise imoto, azama ukungihlangabeza. Ngaleso sikhathi ngiyahluleka nokukhuluma. Kwehle nomama babe besemotweni bebuya enkonzweni ngalesine bengibuze kwenzenjani, ngibachazele bethi akungene emotweni simcinge lo muntu lo, kodwa sikwazanga ukumthola ngenxa yokuthi indawo yangalana inamahlathi kakhulu, vele wayengeke asahamba ngomgwaqo. Lo baba lona ahambise labo mama abanye emakhaya bese iyasithatha sihambise eklinikhi. Ifike eklinikhi bebiza amaphoyisa, ngihambe nge-police station ngibhale statement, bese amaphoyisa engihambisa esibhedlela ukuthi kuyothatha ama-samples la kumina. Indlela yokuthi atholakale cause ngangamazi kwakuyindlela yokuthi kube umuntu mhlambe oke wayenza i-case efana nalena phambilini, kodwa ngenxa yokuthi wayengazange azayenze akatholakalanga, wayengazange aboshelwe i-case efana nale. Okay, ngahamba ngaya esibhedlela ngathesta, abuya ama-results emaphoyiseni ukuthi hayi asikhona ukumthola lo muntu bengazange azayenze i-case efana nale. Okay, sathi masikade sisemaphoyiseni ngakuzolo kwakumele sibuye, ngakusasa ngizoqala ama-sessions e-counselling. Sahamba nomama, sahamba kwathiwa ngibuye, sengibuya kwathiwa angibuye mangizwa sengi-right ukuthi ngingakhuluma. Ngahamba mina nje ngokuthi kasi kwenzeka leya nto leya, kwabuya into ethi kimi ayisho ukuthi le nto le yiyona into engidalelwe yona, vele kwangeyona into yokuqala ukwenzeka kumina, kwakuke kwenzeka phambilini ngisesemncane. Ngayitshela ukuthi shuthi iyona into engidalelwe yona, iyona mpilo yami engidalelwe yona lena, kulungile-ke shuthi ngizophila le mpilo mina, ingakho ngayinakanga indaba ye-counselling. Sahamba isikhathi, okay, ekhaya bengizama ukuyiqinisa cause nabo babengazange beze bengibuze ngayo ukuthi ngizizwa kanjani emva kwayo ngiyabona kodwa ukuthi babe ngiprotect ekuthenini ngingabuyeli emuva. Emini ngangiba right, ebusuku ngangalali, ngangikhala, and ingane engangikade ngiyikhulelwe ngangiyitshela ukuthi ngiyiteta ikhubazekile, kodwa ngomusa kaJehova waphuma e-health umfana wami emkhulu emuhle. Ngateta ngenhlahla. Okay, ngangithi sengiyayeka laphaya ngangenza khona ikhompyutha, kanti ngizothola umsebenzi ka-transport, ngathola indawo enabantu, into ezongikhipha busy. Okay, ngaqhubeka nokusebenza laphayana. Hamba 2021 waphela, 2022 waphela. Inkinga ngiqale ngo-2023, khumbula njalo asangize ngi-attend i-counselling. 2023 May yaqala inkinga, sengaze ngayikhohlwa ngaleyo nto leyo. Ithe mangilala ebusuku ngizolala mhlawumbe 2 hours or i-hour elilodwa bese kuyaphela ubuthongo. Ngingazi ukuthi kwenzakalani. Lokhu kuqhubeka kwenzeka lento le until August. One day ngithe ngeklinikhi safica ama-social worker ngaphansi eklinikhi ayikhuluma nawo wonke ama-patients. Ngafika i-10 yami bengibuza imibuzo yabo yayi-25, kodwa imibuzo engangiyiphendule kahle u-3 kuphela out of 25. Bagcine bengibuza-ke manje, sisi yini inkinga yakho, kwenzakalani? Ngithi nayi right, ayikho into ekeyenzeka mhlambe kuphatha kabi. Wena uma ucabanga ayikho mhlambe into eyenzeka kuwena oyiphuphayo ebusuku ebuyayo. Okay, ubuye umqondo no man, bese ngiyabatshela ngeke ngadlwengulwa
and njengamanje isigameko lokho kulala okuncane kusuke nginakho siyabuya njengoba sinjalo. Mina enye into futhi eyangiluzisa iweight ngalesa sikhathi ukuthi bengingasalali ebusuku, bese-ke bevele befonele esibhedlela ngaphakathi bengihambise khona ngifike ngixoxele nama-social worker. Bekunzima, asangisesebhizi, bekunzima ngaleya day. Ngangakhona ukukhuluma, ngangakhona ukukhuluma, ngangikhala kuphela cause ngangazange ngize ngikhulume ngaleya nto, ngangiyigcine ngelanga lesigameko ukukhuluma ngayo. Ngangikhala kuphela. Hayi, ngixoxe-ke nama-social worker, ama-social worker besethi inkinga sesenayo njengamanje, u-psychologist asisenayo la kaHlabiso, sesengwelezane. Bevele bengirefele kudokotela ukuze udokotela ezokwazi ukungibhalela i-treatment le-depression. I-treatment e-depression ngayiqala ngaleso sikhathi ndokushaya, bese bengiqalisa leyo treatment leyo. Ngayidla inyanga eyodwa ngaleso sikhathi bese bethi angiyeke cause akumele uthathe isikhathi eside. Ngayiyeka ngempela, ngayiqhubekela. Okay, bese ngikhona ukuyakubona ngaso sonke isikhathi mangekho right, bathi angize kubona, ngifike ngixoxe nabo benginikeze solution yenkinga engisuke ngibhekene nayo ngaleso sikhathi, ngiba right. Okay, sharp. Bese kuhambe. Okay, bese ngizizwa ngingconywana emva kokukhuluma nabo. Kuhambe kuze kufike isikhathi la kushone khona umntwana sekhaya, udadewethu omncane ngokuyikhunga. Isigameko nakhona safikela kumina, kwayimina kumele biza umakhelwane, kwayimina kumele afonele ihlobo, abazali babe ngekho eduzane. Okay, akaze ngize ngikhale nalapho ngifikelwe leso sigameko. Ngafike nje ngambuka elenge ekamerweni lamama ngathi kodwa uNkulunkulu uyabukisa, kwamele ngiqhamuke ne-solution ukuthi from now on senza njani. Ngabazama ukufonela amaphoyisa, fonela umakhelwane, aba right. Kwafika usuku lomngcwabo, ngangavumi nokuba ngize ngikhale. Ngangiyitshela ukuthi ngi-right ngoba cela uphume ngoba isigameko sasifikele kumina. Kuhamba isikhathi kuthi ngoMarch ngaqala ngaphathwa ikhanda elingapheli. Mangiphathwa ikhanda elingapheli ngingayitsheli mina ukuthi mhlambe ngabe nginenkinga. Kushaya 27 April nje ngiyafa ikhanda. Into engase ngiyinothisa-ke lapho nganginele ngangena endlini ngikhale ekuseni, bengifunda nangaleso sikhathi ekuseni before ngesikoleni ngiyakhala. Ngingazi ukuthi yini indaba. Ngibona ukuthi ngiyasaba-ke, sengiyayisaba lento yokuluza iweight ngoba ike yenzeka. Ebese ngivuka. Okay, ngithi ngiphuma esikoleni ngelilanga ngoba ngingakhona ey'tolo. Bese ngidecide ukuthi noma ake ngiyobona ama-social worker, ngihambe ngesibhedlela ngifike ngibaxoxele indlela ebengiyiyona. Ngangazange ngize ngikhala ngithi ukhumbula kusukela ekuhamba usisi omncane, umngcwabo, ukukhala kuze kwaqala ukwenzeka emva kwey'nyanga cause ushone ngo-November 28, angicaba ngoDisemba. Mina ngiqale ngabo April sengiqala lento le yokukhala ukuthi ngiyakhala ngazi ngikhalelani. Ngenhlahla ngifike u-social worker useyafika kanye ngenyanga, u-psychologist useyafika kanye ngenyanga. Bevele bethi bazongipentshisa. Ngempela u-psychologist waqala ngami because indlela engangiyiyona angazi singayichaza kanjani. Eqale ngami u-psychologist, saba ne-session cishe yabo 2 to 3 hours. Indlela engangiyona kwangekho lula, kwakunzima kakhulu. Mina ngiyitshela ukuthi ngi-right ngoba u-Andile ngimbonile ehamba, uhambile phambi kwami kanti angikho right. Lalela-ke,
uma kuzokwenzeka into ebuhlungu kuwena uma uke waba i-victim ye-rape, ngaso sonke isikhathi ubuhlungu bakho buvele bukubuyisele kuleya nto ye-rape. Akubi ngazuthi i-pain yalento obhekene nayo ngaleso sikhathi, ubuhlungu bukubuyisela kuleya nto leyaya. Ngakhona-ke ukukhuluma no-psychologist ukuthi hhayi, impilo yami ihamba kanje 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 kanje. Hhayi, ilapho u-psychologist angiqalise khona i-treatment ye-depression futhi. Ngenxa yokuthi isimo sami besiwesi, into ibiza ukuthi angisebenzise for ake sizame isikhathi esingangonyaka sibone ukuthi awubibi khona umehluko. Njengamanje ngibe-treatment ye-depression, ngiqale ngoMay, shuthi koze kushaye uMay next year ilokhu ngiyisebenzisa. Okay, omunye uzoyibuza ukuthi kukuphatha kanjani ukuthi wena ukwi-treatment ye-depression uyibona usafana nabanye abantu? Yes, ngiyafana nabanye abantu. Bafethu, kwakhona ukuthi yabona mina kade ngingazethembi inhlobo, ukubuyela ukuzethemba, ngiyithande, ngihalele ukuba muhle. Yabo, ukuvuka mangithi ngiyavuka ngelinye ilanga ngihalele sengathi ngingamuhle ibhadi, kwakhona lokho mina kunginikeza ukuthi sengibuyile ngiyaphila. Okay, kwahamba isikhathi ngokuthi bese ngizizwe sengi-right, ngixoxele umyeni wami ukuthi no, yazi Mbhemu, ngicabanga ukuthi njengamanje ngoba sengiyazizwa ngi-right, lento le yami i-rape nani nani sidlulile, bengicabanga ukuthi njengamanje sithathe i-process yokuthi ngizame ukugeza lento engilandelayo i-rape. Okay, ngizame ngihambe ngiye komunye umama, lo mama lo afike angitshela ukuthi asikwazi ukuyilungisa lento le because iqale emndenini. Okay, umuntu obekade eqalile ukuyenza umuntu wasemndenini. Angitshela ukuthi kuzomele sihlale phansi sikhulume, ayikho into yangilimaza njengaleyo. Ngelanga ngibuya kuloya mama zayizehlele inyembezi, zayizehlela. Ngifike ngakhuluma nabangani bami, babe ngayibeze bengisize ngalutho, kuwukuthi nje ngangidinga umuntu engizokhuluma naye. Ngibona ukuthi angixoxe nomuntu mhlawumbe osaziyo lezi tori. Ngifonela umamkhulu wayengizwa ukuthi ngiyakhala kakhulu, wavele watshela umama bengathanda ukukhuluma naye lezi zinto because bengimvikela ekuthenini ezobuhlungu ey'ntweni engaziyo ukuthi zimzwisa ubuhlungu. Hayi, ngigcina ngimtshele umama ukuthi hayi kanje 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 kanje. Umama waphatheka kabi because ubazi ukuthi sengiyi-treatment ye-depression, uyazi ukuthi ngihamba ama-counselling. Kwamphatha kabi ukuthi mina shuthi mina angizwa into eyenzekayo i-counselling, angizwa lento engiyitshelwa kwi-counselling, kanti benganjalo. Okay, ngaqhubeka mangisikoleni bebethi uma bexoxa bebangumsindo, bengizwa umsindo umkhulu kakhulu, kanti ngumuntu mina kwamina obethanda ukubanga umsindo, ngithanda ukuyihlekela, ngicula, ngishaya ingoma. Kwathi nje one day ngafonela uthisha ngamtshela ukuthi ngiyayeka mina manje, wangibuza ukuthi endawo, ngamchazela ukuthi nezimo ey'kanje kanje kanje kanje. Wathi uthisha hayi khululeka, ngicela uze esikoleni kusasa kune-session engizokuhlelela yona. Nangempela wafika umuntu ayezongikhanselisha, wangithatha esikoleni sahamba. Ngabuya ngiphila, ngangizelwe kabusha nge-day kade ngibuya kule counselling, ngangihleli uthisha, ngangizelwe kabusha. Ngaqhubeka-ke ngaphila, siyaphila bafethu. Ngiyasho mina ukuthi ngelinye ilanga imina uyobe efakaza, mina ngiyobe ngifakaza ngobukhona bukaNkulunkulu kulezi zinto ezenzekile kumina. Abanye bebengayithatha impilo yabo, kodwa kumina azange kuze kufike lokho ukuthi sengathi ngathatha impilo yami. Mhlambe ngibuye ngisizwe nayikho ukuthi ngibe ney'ngane, bengivele ngibuka ukuthi kodwa iy'ngane zami iyona nto ebengihlale ngiyicabanga nje leyo. Mina into ebengize ngicabange ngesikhathi kwenzeka yonke lento le, bengicabanga ukuthi sengathi ngingahamba ngingaziwe ekhaya ukuthi ngiyephi, because indawo, ukulokhu ukubona indawo yesigameko iyona nto ibingilimaza kakhulu.
bengicabanga ukuhamba nje ngingaziyo ukuthi ngiphi, kodwa ngamandla kaJehova ngikwazile ukuma ngaqina. Nanamhlanje ngiyaphila ngelinye ilanga ngoba ngifakaza ngobukhulu bukaJehova. Mina yonke into eyenzekile empilweni yami ngiye ngithathe njengokuthi uJehova ubezongithesta ukuthi ngiqine kangakanani okhulwini. Ngiyaphila, ngi-right, ngimuhle, ngiyayithanda. Manje ngingani ngaze ngicabanga izinto ezimbi? Ilokho bafethu ngicabanga ukuthi bebefisa ukwazi ngayo yonke lento lena. Sebeyazi ngiyaphila bafethu, ngi-right. Kwakhona kumele kungijabulise ukuthi ngixoxela yonke lento lena kuphuma inyembezi. I am strong woman. Yo, shabuka bafethu, ngiyanithanda into kaDom.